phakathi kwenu ngiyamfisa uyoba indoda uyohlupheka impilo yakhe yonke. Angeke nize nibe madoda nina niyoze nife ningasiwa amadoda. Sathula samangala sisoyi-3. Wasethi wena ngoba ngakutshela ngathi uthola abantwana abashona, namanje ngisakutshela futhi uyothola abantwana abashona. Ngaleso sikhathi ngifunda standard 6 7 khona lapha. Okay, kudluleke siqhubeke sihlale naye until azashone ke ubaba. Kuthiwe sekulate ngisafika e-theatre. Udokotela eze nenye into eyayimshini azokhipha umntwana. Mayekhipha umntwana shuthi la ambambe khona. Okay, ngikhumbula kahle kwathi ngo-5 to 9 wa-onisa izinto wathi uyafaka mayithi uqala uyadonsa wahamba ugesi. Wayekela wangasadonsi. Waphinda futhi angithi esibhedlela kuba nalento ukuthi uyahamba ugesi kuphinde futhi kube nama-generator kuphinde futhi waba on. Mayithi uyadonsa waphuka umshini. Wahlala phansi udokotela wakhanda umshini. Sayidini nangapha wayengathi ushayiwe la phezulu entanyeni wayiphukile nje ukuphuka intamo yayiroundela. So angazi ukuthi yini eyamphula lapha erondweni, angazi ukuthi kwenzakalani.